ninjani? Igama Mbali Malimela. Ngiyajabula kakhulu ukuba la emfuleni. Kunokwenzeka ke ukuthi ungasemfuleni uhleli uzama ukuhlanganisa uzama ukuhlanganisa umphetho. Umphetho usuke uzama ukuhlanganisa ubudlelwano phakathi kwakotini nenaliti kanye nendwangu. Ukuze lo mphetho uhlangane kumele kube nefindo olibophayo la ekugcineni. Akusho ukuthi uma ngalibophanga lelifindo ubudlelwane ngeke bube khona, buzoba khona. Inaliti nokotini kuzohamba kuhambe ukuthi mase kuphume egcineni ngoba ulibophanga ifindo eqaleni kuphume konke. Akusho ukuthi indwangu izobe isisala kanjalo nje, izobe isisala nezimbobo zenaliti engeke isabuyele emuva. Asazi icale laba indwangu ayikhethelanga ukuhlangana nenaliti kanti nenaliti ayikhethelanga ukuhlangana la. Mhlambe kunoNkulunkulu abangamfakanga lo bekuyena obethunga. Mhlambe naye ukhohliwa bamkhumbuzanga ngoba ukuze lobudlelwane bube khona kumele kube ifindo eqaleni ifindo egcineni umphethwe ngubeni. Mntakwethu bongalibopha kanjani egcineni ube wehluleka kwaseqaleni. Ave kodwa kuyizo ukubopha ifindo egcineni ube wehluleka kwaseqaleni. Nase kukulandela konke ngemuva abaphambili bona kumele benzeni. Umthungo wona osuhamba ibanga elingaka uphelele emehlweni. Ukuvala kwakho kwasekuvula amanxeba angaka mntakwethu kanti wenzeni. Bongapheshi nasonke lesikhathi isikhala sinkakeleni. Avu kwakhe kunguqeda usizi. Mntakwethu wangikabisela ngalo lube ligcwele emaphaketheni ngilwenzeni. Ongenani veza okugodwa uthe wakwenza kahle ngihlalele ethembeni nakho ngisezisibeni chabo. Benginele kube ifindo eqaleni manje kube ifindo egcineni umphethwe ngubeni. Bongalibopha kanjani egcineni ube wehluleka kwaseqaleni. Uma bekungumdlalo lo mntakwethu kwakumele usho tshiyo sengivuthiweke usungangikhipha ebhodweni. Nokho ke isashaya inhliziyo usengayilekelela qeda uyitshinge ezaleni ngoba sokonakele kubi. Ayisamsebenzi walutho kwabaphila kahle enyameni. Nabe kungumdlalo lo mntakwethu kwakumele usho wena ufanelwe yikho konke ngangiyoshona ekujuleni komhlaba ngibuye nalo igolide likhazimula ngezami izandla. Inqobo nje nangangenanga ebhodweni bheka wenzeni. Nabe ngingumthamo okwexakayo bozamelani ukungigwinya. Kuyini nje ukukhwifa into nayikubinda ngoba kunyama nambana naseyibona ungcola kwakho manje ubone ukuthi iyakusinda mntakwethu. Uyangidida kanti naka uboni ukuthi ngigolide mina. Injongo beungukwakha hayi ukwakhiwa ngisibani kanginakucisha. Ukwehluleka kwakho kungithanda makungakufakeli nezo umcabango ukuthi angithandeki. Iphutha angikubeki. Angikho munye ngiyisamba samakhosazana kangiphatheki. Kwakunele kube ifindo eqaleni manje kube ifindo egcineni umphethwe ngubeni. Bongalibopha kanjani egcineni ube wehluleka kwaseqaleni. Mntakwethu mina ngilikhaya kangisiwo umuzi wezihambeli. Ngawushongo ngani na ungumhambi ngifinqe mathupha ngikutholela okusaqhugwana endleleni eheni. Khona uzovuka ngale kokuhlupha qede ube indlela ekseni. Kuyini nje ukuxwayisa ukuthi indalo wena kawabopha amafindo. Wangibuka ngethemba uboya bentenesha ngakhe yakwanokusho ngamaphepha eseqalile esha. Mntakwethu namanje ke kusayimo sephutheni ngakho kangizokulinda futhi kangizohamba khazimula usemehlweni.